Uye uzokuthiwa izingane ezingabafana ayiphumhlobo ebunganeni bazo noma sezindala. Esinye sezizathu ke salenkulumo indlela abafana abakhonze ngayo ama-toys abo njengaleli ibhunge elincane uZiyad Hanif. Ekubha ke usuku lwakhe lokuzalwa ehlanganisa unyaka owodwa uphiwe isipho esewunyanyavu lwemoto kaNokusho eyisilahla mathende kepha eyithoyizi abedlisa ngayo emgwaqeni. Ngeshwa ubesebhalwa ithikithi nalo ekungelokudlala. Unina ke ufake lesithombe einkundleni zokuxhumana abantu basithakasela kakhulu lesenzo. Ngenhlanhla ke lesithombe sithwetshulwe kahle lapho Ziyad evula isicapha semoto emva kokubhalwa ithikithi wacela empunzini. I think what melted a lot of hearts was the look on his face and also the kindness of the policeman. Yizeke kunjalo uZiyad akazi nokuthi elidumephi njengoba enkundleni yezokuxhumana engaconsi phansi esethathwa njengosaziwayo. Ziyad, this picture of you has gone viral on Facebook. What do you think of that? Are you happy about that? Njengoba ke uZiyad ekhombisa uthando lweimoto nje simfisela ukukhula aze abe namandla okuzithengele yakhe imoto yangempela kodwa ke angalinge aphambane nomthetho omgwaqo ngoba ijele liyoba yikhaya lakhe lesibili.